ngeke sipose isigubhu ngeke usipose uthi uzosifaka ebhanoyini ngasiposa ngisokufica phambili. Isigubhu uyasilanda, namba abantu abalanda iy'gubhu zabo bayasetshenzwa, siyogezwa ngaso ngoba sihlanganisa yena nedlozi lakhe, ngiyabona engikuchazayo. Bese-ke phinde futhi nangapha ngoba uhamba nomkakhe bazogeza ukuze le nto iphile ekhaya. Uma uhlala nomuntu ney'ngane ziyagezwa futhi ngalento ngoba le nto izolekelela umuzi wakho, le nto izosiza iy'ngane zakho. Bese-ke uma unamalahla noma unempepho, hlebula impepho suthi le nto co empepheni, co elahleni kuyathunqa. Usuyakhuluma ukuthi leka sicela inhlanhla, sicela imali, sicela amabhizinisi aqhubeke, sicela kuvikeleke ey'thini, sekuyachela. Yiningi into esixabanisayo ngaphandle kokuthi siqhathaniswa yilaba abafana abangena ema-social media baphawula into abangazazi, nabakhuluma into abangazazi.